sibheke la namhlanje izidingo noma ama-services emphakathini. Siyazi ukuthi sinawo amakliniki kodwa akuwona wonke amakliniki akwazi ukuba nodokotela endaweni. Sathatha isinqumo-ke sokuthi asibe nalo lolu hlelo sililethe la ekuvukeni lapho esilethe khona odokotela bamehlo, udokotela bamazinyo, udokotela nje ozosibheka konke esikudingayo. Senza yonke into-ke sinabantu ngisho abasokayo. Sinayo ngisho indawo yokuthesta i-cancer kubantu besifazane. Umuntu wesifazane uma ngabe enomdlavuza wesibeletho uyaye kube yinto othola ukuthi kuyenzeka ukuthi ivikeleke uma ngabe ebelitholile ithuba lokuthi atheste. Siyacela abantu besilisa nabo baphume bahambe bayothesta ngoba kukhona umdlavuza obizwa ngokuthi prostate cancer okuyiwona wona othinta abantu besilisa. Kubalekile kumuntu wesilisa awugade umshini wakhe ngoba uma engawugadile uzogula ebese ebulawa umdlavuza wawo kanti isidingo besingekho. Umdlavuza lo okulula ukuthi usheshe utholakale, kulula futhi ukuthi uvikeleke uma sekubonakala ukuthi usuyaqala. Siletheke ama-services onke lawo njengoba silana. Na umgomo siwulethe eduze. Ngijabule kakhulu ukuthi bakhona abantu abala abagomayo njengoba sila, bakhona futhi asebegomile. Nalaba abakhuluma okubi ngomgomo, siyacela ukuthi singabalaleli, siyacela ukuthi thina sesigomile sibachazele ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi sigome, but sibachazele ukuthi kwathina siyaphila. Ingane zethu zigoma kuze zize zibe na 12 years. Akwenzeki lutho, azibulali umuntu, azidli umuntu. Uma ngabe namhlanje kukhona ongagomile na ubuyele ekhaya engeze ukuthola namhlanje eklinik kuzoba khona umuntu ogomayo. So abantu bonke abaphume beyogoma. Sithatha isinqumo nongqongqoshe ukuthi lapha ekuzobe kuvotwa khona kuzobe kugonywa khona futhi. So kuzoba ne-vote and vaccinate. Sino VNV, vote and vaccinate. Manje ke mina ke ngoba sengigomile kusho ukuthi esikhungweni sokuyovota ngizobe ngiyela ukuyovota nje kuphela. Sanibona. Ngiyaphila. Sizojova namhlanje. Hawu siyabonga. Bajova ngakuphi? Noma mhlawumbe kunoSpit. Uyaphila? Uma siyabonga. Hayi ngiyapela phakathi kwami manje bayasaba manje bathina bayisabayo. noma kwabanye Hawu uphila nje wena nami ngiphila. So it's the same station esodwa lesanalesi. So let's go back. So that's not Dr. Ngiyaphila. Sithi singaliphazamisi. Manje lenze njani udokotela ngaphi ifizi ngaphi? Oh, ifizo liba ngaphi? Okay. Ujovile lawo mgomo. Oh, kome kabili. Usukadile. Hawu siyabonga. Waphila.